Madlamini sicela thina usibulisele kubabukeli beDream On TV obatshela ukuthi ubani owakwabani. Sanibonani, igama lami nguNonhle Dlamini eCarolsbrook. Alright, sisi wami njengoba sengichazela ukuthi sifike malunga nento that's trending on social media, ingabe uyahambisana mhlambe necala lika baba uGugu Dlamini ukuthi yena nje akayazi into efana naleyo and ayikaze yenzeka? Umalimo Gugu uyayazi lento, mina angihambisani nokuphika kwakhe. Alright, ukuze mhlambe nabanye abantu abasekhaya beve ukuthi what's your side of the story, mhlambe nje ungakwazi ukuthi ukhululeke uchaze nje ukuthi kwakunini kwenzakalani kanjani? Yebo, ngakwazi ukuchaza. Alright, ngicela ukukunikeza ithuba dadewethu ukuthi uzichazele wena ukuthi lithini lakho iside le story. Yebo. Le ekhaya mina ngangihlala nomalimo Gugu, nokhulu, nobamkhulu. So uma ngangahlali naye uma wehlala ePlain Hill lo ekade eganele khona. So umalimo Gugu ntambama wayengithatha ahamba yolala nami embhedeni wakhe. Ngangilala naye nje ubusuku bonke. Umalimo Gugu lento akazange azayenze kumina kube kanye, wayenza kaningi. Engifaka into yakhe yokuchama ngaphambili nangemuva. So kuthi ngenye day umalimo Gugu ekade eholile emsebenzini, angibize ngidlalela eminyango. Ngithi mangaba ngifika athi uyayibona le mali, ngithi mina ewe ngiyayibona, eyibala embhedeni. Okwangimangaza kakhulu kwaba yiOkapu, oyekade ibeke khona eduze ephezulu kombhede eduze kwayo imali. Ngayike abesangidedele ngiphume ngihambe ngiyodlala. Kuthi ke ngenye day angithatha umalimo Gugu angise emva kwaround. Emva kwaround nakhona oyekade sayenza same engiguqisa ngedolo khona lapha emva kwendlu. So afakeke utoto wakhe la ngemuva kumina emva la ngibosha khona. So mangabe ifaka ke lento yakhe le uyifaka la ngibosha khona uyifaka nala ngichama khona. Kuthi ngelinye ilanga ke ngidecide ukuthi no kufanele ngimtshele ukhulu. Okhulu ngithi maba ngimtshela le ndaba athi ukhulu cha ungalinge nje uzuyisho lonto ngoba amanga lawo. Ngathula. Kwathi ngenye day wafika uma kwakade wenza umxokozelo wamalimo bonga. Mangabe fika uma ntambama ke sophelile umxokozelo ngikhale ngimtshela uma ukuthi mama mina ngifuna ukuhamba nawe ngicela ungalinge ungishiye le ekhaya. Uma aqala goloza ukuhamba nami ngoba wedecide ukuthi mina kufanele ngihlale nokhulu. Okay, it's fine ke. Ngiyawumaza agcine sevumile ngihambe nangiyena ePlain Hill. So ngalelo suku lolo ke la engamtshena ngalo zasikade zingekho ingane zesikole sahleli naye sobabili. Ngimtshela uma ukuthi ma ekhaya umalume ubekade ngifaka utoto wakhe ngaphambili nangemuva. Ayuma akazange azakholwe. Ongangokuba uma wazi wakha ngisho induku. Wangishaya ngendlela ukuthi engakholwa wabuza ukuthi Nonhle uGugu angayenza kanjani lonto le. Ngimtshele ngithi ma iqiniso ngisho ungambiza umalimo Gugu uzovuma. Nami ngangade ngingazi ukuthi ngempela mangabe efika uzovuma yini noma uzophika ngoba uma engaphika kusho uma ngaqhubeka ngibulale ngenduku. Ayiwe uma athathe ifoni afonele babalindo emsebenzini ngoba edinga yena kumalimo Gugu. Atsheni babalindo ukuthi babalindo ngicela ungisize ubuye noGugu umtshela ukuthi ngicela ngivakashele le ekhaya nangempela umalimo Gugu afike. So ke umalimo Gugu mangabe efika uma wafika wamphakela ukudla kwa right kanjaya wayesebuye ngena naye ekamereni lo ekade ezolala khona. Waxoxa naye wamtshela ukuthi Gugu la uNonhle ngitshela ukuthi wena ubukade umnukubeze umfaka utoto wakho ngaphambili nangemuva. Umalimo Gugu akazange azaphika. Umalimo Gugu wavuma ngaleso sikhathi. Into ayisho kuma wathi uyaxolisa ngaleso senzo sakhe wahlaselwa uSathane. Kuze kufikelele ekutheni ke mina kufanele ngihambe ngiye ekhaya eThopha ukuboka baba wami. Ngihambe ngiyohlala khona. Uma wabuye ePlain Hill weza le ekhaya ezobikela omalume. So wababikela komalume ngodaba wabiza umalimo Gugu wahlalwa naye phansi umalimo Gugu wavuma. Emva kwaloko kodwa umalimo Gugu into ayenza wayithula ngisho imkhonto emsamo ngesizathu sokuthi ukwazi uma uyambuza ukuthi ngilaphi mina ungihambiseleni. Lento ke leyo uma wazi wathatha khona isinqumo sokuthi no kufanele ahambe aye emaphoyiseni ngoba phela umalimo Gugu kusho manje sifuna ukumbulala. Emaphoyiseni ngafike ngachaza njengoba ngichaza nje ukuthi umalimo Gugu ekadelala nami hayi kanye kaningi wayengifaka utoto wakhe ngaphambili nangemuva. Kwazi kwafinyelela ekutheni ke manje kufanele ngithathwe ngisiwe kudokotela. Ngathathwa ngasiwa kuyena udokotela. Mangaba kufika kudokotela ngafike ngashekwa. Lento lena umalimo Gugu yokuthi manje uyaphika okushena uzivikele lakhe iside okubhlungu la kugxekwa uma
ukuthi uma uyena oyekade okusho ekade ngihlohla mina ukuthi mangibophe umalimogugu ngalezi zathu lezi abazibekayo abantu kuthiwa yena umama okusho ekade ehlohlwe omalume. Mina yonke lonto leyo angiyazi, mina ngikhulumela mi side. Ngisho end wokuthena ukakade kunezingxabane emndenini, mina angingene lapho, angiyazi lonto leyo. Mina ngikhuluma ngenkinga yami phela. Ngiyabonga. Dadewethu iyaze yabhlungu, ngiyaxolisa ukuthi you had to go through so much. Umncane waze wakhula. Futhi ke kuyaye kwenzeka ukuthi abantu abadlula ezimene ezifana nalezo odlule kuzo bagcine bezibulala noma abantu begcine bethatha izinqumo ezingezinhle. Siyakubona ukuthi umuhle, uphilile, uright. Mhlawumbe healing process, ukuhila kwakho kukuthatha isikhathi esingakanani, and I'm sure manje kunamanxeba avukayo because it's out there, it's on social media, people are saying whatever that they want to say. Mhlawumbe ungathi kukuphatha kanjani ukuva people having assurance ukuthi akukakaze kwenzeka kodwa wena ube wazi ukuthi usuhlukumezeke hayi kanye kodwa kaningi? Mina lento lena ingiphatha kabuhlungu yokuthi umalume yena uyaphika kuze kuzoba yimanje. Yebo umalimogugu kufanele aphume ejele. Yewe usedonsile kakhulu lo mnyaka le aseyidonsile. Kodwa umalimogugu mina bengikufisa naye ukuthi mangabe yizwa lento, imina uNonhle ngikhona ngiyaphila. Iqiniso lakhe ngicela livume. Kungaze kulimala abanye abantu abasemaceleni babekade bengahlangene. Sasinaye. La sesilala khona sasinaye sobabili. Omunye wayekade engekho. Mina lento le yangihlumeza kakhulu la emphakathini, ngithukwa ingane zize zilinganise, ezinye zithi zona zinamehla u3 awu2 lawa ababuka ngawo, elinye lingaphansi enkomeni. Ngoku mina ngizazi kahle ukuthi mina ngenzeka lonto. Ngithukwa lemphakathini ukuthi mina ngabophisa ugugu. Into ayisho njalo ithi mina ngabophisa ugugu, ngangizange ngize ngidlwengulwe mina. Abanye bathi mina ngadlwengula, abanye bathi ngiqamba amanga, njoba kushona manje ukuthi wayamanga. Umalimogugu kusho yena uzilwele lakhe iside. Yebo umalimogugu angiphiki, umalimogugu wayekholwa. Waqala wangenisa ePostoli, waphuma ePostoli wahamba eZiyoni, waphuma eZiyoni wangena eWeseli. Ngoba mangaba ngingaphazami wazi waboshwe esonta khona eWeseli. Umalimogugu mina into ebengiyidinga phakathi kumina phakathi kwami naye iqiniso kuphela. Mina lento le nginesithombe emqondweni wami, nginaso isithombe. Futhi angiboni ukuthi kusazodlula. Angiboni ngoba kumanje kunzima ngisho ukuhamba ngisho emadrobheni, mangithi ngiyahamba amadoda akhombisana ngami. Okusho mina nje ngangidalela ukuthi mina impilo yami yonke mina iyophelela nje. Angazi noma iyona into engazalwa mhlawumbe ngiyifumbethe neswini sikamama ukuthi mina impilo yami yoba ngayilutho. Ongangokuba mina ngaze ngayeka ngisho isikole ngendlela ukuthi kwangasafundeki. Ayekhona ama-social worker ayahamba kakhulu into yami, nanokuthi wazi kwafikelela ekutheni mina kufanele nginikezwe incwadi, uNyezi wanginikeza incwadi empesheni ukuthi kufanele ngiyithathe ngihambise esikoleni. Mangihambise esikoleni lo ncwadi leyo yafike yachithwa ngoba babethi othisha mina nginalutho emqondweni. Kodwa ngoku mina ngangizazi ukuthi ngiphazamisekile, kodwa kulungile. Abantu abasayide ngalendlela abasayida ngayo, abamphikele ngalendlela abamphikela ngayo, naye laphika ngayo, kulungile. Kwaze kwabhlungu ukuzwa lokho dadewethu. Mhlambe masingake sazi nje, mhlambe wagcina kabani esikolweni, mhlambe kukhona umuntu out there ongaba nalo usizo, kukhona mhlambe la usebenza khona njengamanje, okanye ikhona yini into oyenzayo njengamanje empilweni yakho? Mina esikoleni ngagcina ka grade 8 esikoleni, ngayeka ngehluleka. La bekade ngisaphanta khona ngiphanta khona efemini. Umsebenzi wethu uyicontract uyaphela, kumanje ngihleli, akukho okunye ngikwazi ukwenza. Mntaka baba, mhlambe ku journey yakho nama social workers kuke kwakhona mhlambe la okwazi ukuthola khona ama psychologists ukuthi ukwazi ukuphalaza inhliziyo yakho, mhlawumbe ukwazi ukuthola at least healing, noma ke ayizuba the full version of it, kodwa at least ukwazi ukuthi ukwazi ukuba noxolo enhlizweni yakho. Mhlambe how does it affect you mentally? Uyakwazi ukuhlala nabanye abantu kuma relationships, uyakwazi ukuhlala nayo yonke le nto? Kwi relationship hayi bandla ngifuna uqamba amanga, ngiyehluleka.
nangokuba la khona le-Carisbrook nginaye umfana owangizalisa ingane yami inonyaka manje, kodwa naye wangithuka wathi nje ngabe uyangishaya, kade sixabana sinaye ngifuna imali yengane, wathi ngabe uyangishaya inkinga ngizombopha njengomalume. Okusho nje into ehlele ngophila nayo wes manje njengoba nje sigcwele kuma-social media, okusho nje into engophila nayo. Going back to umbuzo lokuthi uke walithola mhlawumbe usizo lwama-psychologists okanye ngaba ubona ukuthi uyalidinga ukuze ukwazi mhlawumbe ukusizakala? Ngiyalidinga kuze mhlawumbe ngizokwazi ukuthi ngisizakale idlule lento le njengoba seyiqale phansi. Ngiyalidinga kakhulu, ngingabonga ukulithola usizo lokuthi nami bake bangihendrisha le ndlela abazongihendrisha ngayo. Dadewethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, siyabonga ngeqiniso lakho, siyabonga ngeside lakho le story. Sengathi uJehova ngakusiza ululame, sengathi uJehova ngakusiza kudlule konke kube ngathi akugagaze kwenzeka. Sengathi uJehova ngakuvulela iminyango ongakaze wayicabanga, ukwazi ukuthola umsebenzi, ukwazi ukuprovide ingane yakho, ukwazi ukudlula kule nhlungu obhekena nayo. Mhlawumbe nayo malume mayiphuma nikwazi ukwenza uxolo njengomndeni niqhubeke niye phambili. Ngiyabonga, mhlampe kungazameka ukuthi libe khona uxolo ngoba nami sengiyafisa ukudlula kuyo yonke lento le. Kumele aphume naye ahambe oziphilele yakhe impilo, kodwa ukuthi phakathi kwami naye sangakwazi nje ukuhlala njengomndeni ngeke ngize ngikwazi, ngesaba ngeke ngikwazi. Alright, siyabonga kakhulu, siyabonga. Lwami enye video ephelele nala kuchaza khona uNtuzu kwi-Dream On TV khona la ku-YouTube. Ivideo ephelele uzoyithola khona uNtuzu echaza elinye lamasayidi akhe mayelana nalolu daba. Ngani zawethu, mina sengiphakathi nendawo njengamanje, sengibuyele kubeni intatheli njengoba-ke ngeke ngathi ukukholwa isayidi engiqale ngalizwa, kodwa njengamanje sengithi hayi cha bafethu, mina isengangami. Ake ngibuyele nje emtathelini ngizwe uvo lakho mayelana nalolu daba, njengoba-ke bethe uma bephosta laphana kwezinye izinkundla zokuxhumana wathi omunye yeyi untombazane usevikela uma wakhe ukuthi igama lakhe lingangcoli, kakhulukazi njengoba esemdala. Zonke izinto useyabona njengamanje umuntu kumele avikeleke uyena uma wakhe, njengoba-ke ogogo wakamakhelwane ke wakuveza ukuthi ingane yayicula, yayisho ukuthi umalume zange azayenza lento. Kungani umama edecide ukuthi aqamba amanga ey'nkundleni zokuxhumana engacelwanga muntu, singekho nanesidingo sokuthi kufanele azaqamba amanga, engabanjwe nangabhaxa ukuthi akaqambe amanga? Njengoba-ke omunye ethe we senijika izinto, kanti yiphi le ngane futhi ngoba leya kuthiwa isiyazikhulumela ithi ayikazi idlwengulwe. Hayi cha, kwakusho umama wamakhelwane ukuthi namanje ingane isasho ukuthi yona ayizange izidlwengulwe. Hayi, wathi omunye hayi anengiyekeni, wathi usumdala phela manje akusinto yokuchama. Okay, hayi cha, uyibeke ngendlela eqoshe melona angeke ize ngikwazi ukuyisho ngale ndlela. But-ke abantu babukeka ngazi ukuthi ba-confused kancane njengamanje, njengoba-ke beveza izinto ey'hlukahlukene mayelana nalolu daba. Ake ngizwe nje kuwena mlaleli wami, since silokhu sihambe nalolu daba, ukuthi wena ngampela uluzwa kanjani noma ubona kanjani mayelana nalezi zinto. Kodwa-ke mina ngingakusho ukuthi ngokubuka kwami noma nje sharing my opinion ukuthi untombazane usemdala ubukeka njengamanje ufuna ukuvikela noma kufanele avikele uma wakhe. Kuphinde futhi izinto ay'khulumayo uyazizwa ukuthi azihlangani neminyaka athi waye kuyona ngaleso sikhathi. Akuzona izinto engakhulunywa ingane yayina-9 years. Engicabanga ukuthi uma ngabe usena-9 years uyazazi ezinye zezinto, okunye uyakubona, okunye uyaye uxoshwe uma ngabe kukhulunywa into ey'fana nalezo. Wena wasukhumbula konke nje ukusuka nokuhlala kwakhona. Wena kwakungani umuntu asebenzise imbobo yangemuva aphinde asebenzise imbobo yangaphambili at the same time emva kwendlu, kade enalo ithuba lokuthi akusebenzise ntambama uma ngabe nilala ndawonye, aphinde ayokusebenzisa emva kwendlu emini. Imali wakukhombisa, qede kwathuleka, wangakunikeza imali. Yabona nje zonke lezo zinto ngenza ukuthi nawe umusi wedwa uyayihlaziyela nje
njengoba sesiyixoxela nje, ibone phela nawe into ekuyiyona yona lento ongayithatha ukuthi hayi lokhu ungakuthatha lokhu ngeke uzukuthatha. But-ke angisho lutho, angisho ukuthi umuntu wesifazane angimkholwa futhi angisho ukuthi uGugu angimkholwa. Kodwa nje ake ngizwe uvo lakho lapha ekhaya ukuthi ngampela wena uma uyibuka lento ukuthini ukuphawula kwakho. Ungakhohlwa ukusubscribe, wenze sure ukuthi umntwana wasekhaya uyalike ukuze njalo uma sekufaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Wenze sure futhi ukuthi uyasubscribe, uyayishare le nkulumo ukuze nomunye kwazi ukuthi athole le nkulumo ukuthi ngampela ukukhuluma sekumi kanje. But mina ngokwami ngane wethu ngilinde wena ukuthi usho kwi-comment section ukuthi luthini uvo lakho mayelana nalolu daba.